Umfundisi uPhaseka Pastor Mboro Motsoeneng kanye nababili asolwa nabo okuyindodana yakhe nonogada wakhe bavele okuqala namhlanje enkantolo. Laba babhekene namacala ayishumi athinta ukuthumba nokwesabisa. Kulandela ukuthumba izingane ezimbili zasesikoleni iMathediso eKatlehongo ngomsombuluko. Nokuyisigameko ke esiqoshwe kuvideo sasabalala yonke inkundla yezokuxhumana. They are facing a whole range of charges. We have about 12 charges amongst themselves. So the case has been postponed to the 16th of August for the state to prepare for the bail hearing. So we still have outstanding investigations in respect of the bail application that they want to bring before court. Ngaphandle kwenkantolo amalungu omphakathi abebhikisha ethi benganikwa ibheyili. Yes, asimfuni lana. Bayi 3 kanjalo asibafuni. Abalandeli bakaMboro bebekhuleka ngaphandle kwenkantolo benxuso ngabonwayo ukuthi angenelele. Icala lehlehliselwe umhlazi 16 kuNcwaba ukuze kuphenywe kanti ke abasolwa basagcinwe esitokisini. Izingane kumanje isagcinwe endaweni ephephile nezihlobo zazo. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi usuqinise ezokuphepha esikoleni okufunda kuso izingane. Yes, I can confirm. We have remobilized. We have more patrollers than what we normally have at the school. But there's no violence at that school. It's calm. I mean, I started there this morning to check on the process. You know that we are doing counseling to all the learners. We started yesterday, and it's a process. We can't end today. We can't end tomorrow. We'll be here probably the entire week and the other week. Kusenjalo kulombango wokuthi izingane kumele zihlale nobani abanye abasolwa ababili kuleli cala okungugogo weingane nomalume wezingane bona ke bakhishwe ngebheyili yenkulungwane umuntu ngamunye. Babhekene namacala amabili okushaya kanye nelilodwa lokusabisa. The past few days inele thatha rona. Lezi insuku ezimbili ezedlule bezinzima kakhulu. Kungcono manje njengoba kukhona sekwenzekile okusho ukuthi buzokwenzeka ubulungiswa. Sijabule njengoba sebengaphandle ngebheyili. Bazobuyela enkantolo mhla zi-10 kuMandulo.